ungamangali ke babuzathi uma ungaprofeti. Amen. Akakhathazi lokho ukuthi isebandleni la eprofetayo elehlelwa umoya kodwa mina ngiprofeti. Mhlawumbe uNkulunkulu wena ukubeke nje ukuthi ube yibhodi elikhombisa abantwana ukuthi nakhe emzini ongcwele enkanyezini. Ungakhathazi lokho khomba badlulisa abantu. Haleluya. Abanye bafana nenhlanzi yalanda uJohn edukile. Ngiyibona leyo nhlanzi yavela kanye nje ukuthi yathatha uJona endleleni ayithi ubheke kuye ethi ubaleka yamusa endaweni ekuyiyo la ethunywe khona. Haleluya. Nawe mhlawumbe ufana nenhlanzi angazi. Kungakukhathazi futhi ukuthi ufana nenhlanzi. Bagwinya nje labo bagwinyayo ukuba sendaweni efanele. Nawe uyobonga ubusiswe ngalokho. Ngelilanga ubaba osehlalweni uthi hlala kuleyo ndawo leyo othunywe kuyo. Ukhuluma lokho. Ubaba Mosi ngelinye ilanga thula makubeke yena. Uthi ngikhumbule zonke Jesethi kufeziwe kusho ukuthi kuphelelisiwe noma sekuphelele noma lokho kade ungithume kona ngikwenzile. Haleluya. Ngihambile endleleni ekade ngithembisa ukuthi ngizohamba kuyo. Ngakufeza lokho kade ngithembisile kuwe. Haleluya. Uma ke uzoba nesithembiso nomuntu kukhona izinto enivumelana ngazo. Uma kufanele akuxwayisa ukuthi kuzoba nendlela ekhuphukayo uyakutshela ukuthi yabona kuma uzohamba ngalendlela kuzohamba kuhambe kube khona kanje uphinde kube kanje kuze kube kanje kodwa wena uma uhambe kahle endleleni uzothola umvuzo. Ngeke nivumelane nomuntu engezi ukukunika umvuzo. Haleluya. Manje uJesu mayesela usekhuluma noNkulunkulu manje ukuthi baba ke sekuyahlukana ke manje la kuhlukana khona inyama nomphefumulo kunobuhlungu phakathi. Haleluya. La kuhlukana khona inyama nomphefumulo kunobuhlungu phakathi.
Haleluya. Angazi ukuthi wena uvumelane ngani noNkulunkulu wakho. Angazi ukuthi uvumelane ngani, kodwa ngithe mina ngiyaqhathanisa. uJesu uyibonile indlela ukuthi usezohamba emhlabeni. Angithi sithi kuhle uJesu siyabona ukuthi ngempela wayethunyiwe uNkulunkulu. Ubaba osehlalweni usixoxela ngokuthi ubaba uhlabahlangana wamemezela isikhathi phakathi kwebandla ethi khona ozohamba emhlabeni. Khona umuntu omkhulu ozohamba emhlabeni. Ufuna uqhathaniseke manje ukuthi umuntu othunywe uNkulunkulu necebo lakhe likuyena. Ukuthi uNkulunkulu uhamba axhumane naye, ngoba uJesu ukufundisa ukuthi ngezikhathi zonke khuleka. Ukuze uxhumane nomuntu okuthumile ngezikhathi zonke khuleka. Ngalesikhathi ukhuleka uyambikela ukuthi sengimama la manje lendlela. Haleluya. Uma izwi lifika kubahlangane limtshela yena yedwa ukuthi ndodana yami sekufeziwe manje. Umsebenzi owenzile emhlabeni sekwanele. Haleluya. Lo muntu kukhomba ukuthi wayethunyiwe uNkulunkulu. Kungesiko kokuqala. Kungesiko kokuqala esho njalo. Nakugogo uMashana waphuma esejala. Wayakena ugogo esesigcakeni. Malo izwi likaJehova lithi angikutshela ukuthi umsebenzi wakho usuphelile, sekufezile emhlabeni. Usuzohamba. Ngifuna uqhathanise njalo indlela uhamba kuyona. Ukuthi yiyo noma kusiyo yini. Thula-ke ebandleni. Uma icebo likaJehova lakhele kuwena, wena uzothukwa wena. Uzophendukelwa abantu odla nabo etafuleni. Bazokhomba, bazokuthuka, bazokwethi igama ongazange wathiwa uma wakho nobaba wakho. Baqede lapho bekuse kubahlulela abakhulu oPilato enkantolo. Bebe icala ongalazi. Wokwazi ukuthi uJehova khona into ayakhile, wayakhela kuwena. Haleluya. Ngoba ufuna wena ukuthi ubekezele, futhi ufuna wena ukuthi ungayeki ukumtshela ukuthi Jehova mawungizwe nakho lapho manje sengikhona. Haleluya. Mina wami bekuthi ngiqhathanisele wena, azi wena ukuthi awubuke kanjani. Ukuthi indlela ohamba kuyo wena nje oyingcolisa ngoba umuntu. Wena uyophambuka endleleni mhlawumbe ungabi nayo inhlanhla njengoJona owathumela uNkulunkulu athumela inhlanzi kuyena wathi ngwinye lo muntu umusela ngimthume khona. Mhlawumbe ngeke ube nayo leyo nhlanhla. Haleluya. Umvuzo uJesu awuthola ngaphandle kokuhlala kwasekunene sikayise. Uthola lapha encwadini kaMateyu 28 uverse 18. Uthi ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngalokho hambani lenze izizwe zonke abafundi babhaphathise egameni likayise nelendodana nelikamoya. Haleluya. Sikhulume kakhulu izolo, sikhuluma ngesidlo. Yini isizathu sokuthi athi uJesu mayethi wonyiwe bengamnika amanzi, bamnika uviniga? Ukhumbula ukuthi uJesu ngokohlelo likaNkulunkulu kwakufuneka avuke emva kwensuku ezintathu. Ukhumbula ukuthi uJesu uhlale esiphambanweni usuku lonke eshiswa yelanga nalamanxeba. Haleluya. Ukhumbula ukuthi umsebenzi woviniga omkhulu ukuthi okulimeleyo kungaboli noma kungavundi. Haleluya. Bona bamnikeza uviniga bethi bamzwisa ubuhlungu, kanti uJehova uthi lo viniga ungene kuwe ukuze uthi mase usemhlaba semsethuneni amanxeba akhe angaboli. Haleluya. Khona abantu ke abenze njalo babuzaca. Amen. Bathi bakunikeza izinto ezokuzwisa ubuhlungu noma ezokubulala noma
ezohlala ibe isinengiso kuwe into ebabayo kanti leyo nto uJehova uzoyenza ukuthi igcine wena impilo yakho. Haleluya. Igcine wena ukuthi uphile ibazo nazo zingazweli. Haleluya. Indlela ke nemini seyinde ngane zikababa. Ubaba ucela ukuthi inkonzo ibusiswe. Sesizocela ukubuyisela kubaba uchairman asibuyiselele inkonzo. Hallelujah. Enkosini. Amen. So kuqanike sonke ubaba sibusisele. Hallelujah. Sicela ke phela sivale amehlo siguqe ngokuthula ngoba phela sesibuyisela noma sibusisa inkonzo. Amen. UNkulunkulu uNkulunkulu indodana uNkulunkulu umoya ingcwele. Sithunywa kusakho kusisithiwe samandla kusindlozi kahlaba ihlangana moya ingcwele. Napho inkosi siguqile manje inkosi yayibusisa inkosi lenkonzo. Moya ingcwele sicela inkosi senganyelwe wenkosi ngesikhathi zonke. Ngomusa inkosi lothando lwakho inkosi abaseyindleleni inkosi abasizayo inkosi kulenkonzo. Sicela inkosi ubabhikele inkosi emgwaqeni. Moya ingcwele banomusa ube nothando lihlale kithi isikhathi zonke. Ngaye uKristu Jesu inkosi manje naphakade. Amen. Amen. Kwazalwa ukuthula kwancane ake bathandekayo kade sibingelela konke kusile ukoko siqalile inkonzo ngicela senzeni kanjena ke bazalwane ukuze singalibali isikhathi senkonzo abantu abasha igama lenkosi salibonga ngoshala umhlabeleli sibe sesiyana emkhulekweni ibe sengideda ukuze uqale umsebenzi wenkonzo yenu igama lenkosi salibonga wonke nje kakhulu kufika indlu igcwele nesikhathi nisibambile besikade sixoxe ngaso. Sizwana bazalwane. Inkonzo yethu nathi mesenza kube mnandi sonke sijabule ofuna idress uzoyishaya. Sizwana bazalwane. Obaba bakhona la nje bazothula bathi dwi. Njengoba nani ebusuku benenzile. Sizwana bazalwane. Into okwenzana wongani kuyokwenziwa. Sizwana bangcwele. Sokuyithina manje sokusisa. Labona bashi kama lenkosi salibonga. Oh mawele nota.
isandla sakho Mosi Oyingcwele. Sicela wena Jehova uNkulunkulu inkonzo yakho Nkosi, ube wena oyihola Nkosi kuze kube sekugcineni. Siyabonga Mosi Oyingcwele ngezwi lakho na Jesu Kristu indodana kaDavide. Kuze ube phakathi naphakathi Mosi Oyingcwele. zethu lapha emhlabeni ngoba ngibingelele ubaba Archbishop uZulu Youth, ngibingelele omama bethu ivakashi ihambele zethu ezinhle kakhulu, bese ngibingelele osigabo. Amen. Kanishayeli izandla. Awu niyashesha ukukhohlwa. Angithi niyazi ukuthi ingane ekhohlayo ukuthi ishiyeze njani? Into ayibhalwa ngani? Yabhala. Ayibhalwa. Ayithi amalungelo nini? Okay, akikho ke lapho. Sizoqala inkonzo yenu. Inkonzo yethu. Inkonzo esithanda kakhulu angithi? Siyanthanda nanazi. Abantu enhlabelela ngayo. Uzakitaza lapha kubhozo masenisho. Usho sayizashe zami madoda. Niyahlabelela. Nibahle. Niklini. Akwaseni gabi kuyihambe zethu. Angithi nabasigabisele ebusuku. Bahlale nje basibukele. Mina ngazi ngizokhulunyelwa ngoba
esasho yabo nyabodlula. Okay, sigelele. Yabo sisabasha bahlenda. Ekhaliswe kanye nabo. Ngathi umuntu mesetsheni yakhe ujabula ngalo lokhu hlobo kithi. Kodwa nijabule nisibheke. Ngoba sisendaweni kaNkulunkulu. Asifani nomuntu kaMax. Ozojabula noma ingabe ukuhlobo ngenkululeko engakontrola ilutho ngoba ukule ndawo akuyona. So thina sijabule endaweni kaNkulunkulu kuhle kumnandi. Angikho lapho angekhuluma kakhulu vele ngimfishane. Angimude bazalwane. Ngimfishane. Sifuna sifake uthando phambili. Umina esengemuva. Mawathatha legama lothando kungashona ilanga. Into umuyithanda uyayithandisisa. Kufana nentombi noma nomfana uma besashelana besathandana kuba kuhle konke kube kumnandi. Hlazalela phela uthando oyedwa uzobe sebona ikhala liketshile abona amaqala amakhulu azodwa ngifuna le ngoba sekuphela uthando wathi kuphela uthando asakwazi kwenza lutho. So ingakho kufanele nincike kancane uthando kaNkulunkulu ningatatazeli ukuze ningapheli ngoba wasilaphela uyabona uNkulunkulu engekho uyokhala iNazaretha kodwa iNazaretha yakade ufuna lembalabala vele yini naleyo wenza yona lento kuyobe sekuphela uthando. Kubiza ukuthi wena lenhliziyo yakho nikhulumisayo ujule wazi ukuthi njengoba ula uzelele njengoba ugibelile ngebona imali wathi uyephasikeni uyokwenzani. Ababekhona ngokosine baba nenhlanhla ukuthi bafundise ngokuthi yini iphasika yini isidlo. Sona ubona sebeyazi mabegibela basuke begibelelana kodwa uthando phambili omena emuva. Uthande ngisho njengoba nihleli ningaphumi ndawonye noma ningasuki ndawonye kodwa nithandana. Ngoba basi lesiBhayibheli kuhle ukubona abazalwane bethandana. Kuhle ngamafutha asuka esidebeni za-Aroni azoshaya emphethweni wengubo yakhe. La kukhona khona uthando size sithi nendlela ikhona. Uthi masufuna ukuphuma esela boyfriend esangweni asibhebise ngila esangweni. Nabo abazala wathi uzokwenza njani? Kukwakhe ngisho uthanda ibheke ubeka embhedeni. Kube ngathi ukhona kanti awukho usuphume ngewindi. Yabo isabo le noma yabo njengoba bafike lekhaya. Masayithola uthando sefike ngempela bayijomba le fence. Usuyosagcweni ke la. Uzosibasa ubuyile kuseni. Uzobuka kahle ukuthi ngiphume kanjani. Awusazi ngoba ubhebile bese sesangweni. Kanjalo ngekaNkulunkulu. Yiza engasawazi ukuthi kuse kanjani. Kodwa ungasheshe uhambe kancane ngoba masugibela ngamawala uzobhaqaza kuwo. Mhlawumbe ufuna uphuke nomlesi lokusavuka. Nihloniphe. Nihloniphe inkonzo enikhethile nisikhethelele nangithi. Akekho andushayo ukuthi nize la. Nayizelana ngokwamukela uNkulunkulu nokuthanda inkonzo. Inkonzo nihloniphe. Bese nihlonipha ngishivathi uqobo lwaso. Aba sibalekile isivaso senkonzo ukuthi ungathatha utshwala uphuze ugqoka isivaso. Aba sibalekile isivaso senkonzo ukuthi ungathatha ugwayi ubheme ugqoka isivaso. Enye into le akuyona yethu. Inomnini wayo yafika nasiyazi ukuthi wayifikisa kanjani ngayiphi inhloso. So ngayithelele into ongayazi sikhamba kanjani. Hallelujah. Qala wena ihloniphe ukuze nabantu bakuhloniphe. Qala wena ithande ukuze abantu bakuthande. Ungathandi ukuthi ungangena nobhaka esontweni unekhonyana la ngemuva. Noma unento encane yami. Ungane lesigubhu kanti sinento encane yakho. Ungayihloniphi lokho, ungahloniphi into yomuntu. Singayona into yomuntu. Sithanda njengoba sithanda sina sikhini. Sibahle fa ube clean ngaphandle ube clean nakuphi kaphakathi kodwa ubezi ukuthi kube nonembeze.
ngelinye ilanga lapha ngasekhaya ngoba sakhe eduze kwethaveni kwakunamadoda nje ayelokhu ephuza kunaleyodwa esifuna ukuyeka lotshwala yasenga nje ikeslabhiya yalibeka la yathi nje izolokhu ithatha nga-1 lodwa iphuza ngosuku ilokhu waphahlaza mangahoje makeslabhiya phakathi awuyazi base ngathi ana-12 basho njalo le ndoda ngisho usebanyeni into eziwu-12 zokuthatha isinqumo sayo ukuthi iyenze lento efuna ukuyenza ngenhliziyo yayo yayilokhu njalo ngosuku ithatha ibhodlela elinobhiya phakathi ikuphahlaze phansi yahamba le ndoda yaze yafika emabhodleleni awu-11 isemasifika kwelika-12 yathatha yakubuka yathi kulibeka phansi yaphinde yakuqosha yafuna isivalo esayona wawungekho yafuna yaphuza abazalwane ngomzuzu wokugcina sayofika entambweni wahluleka ngobani wayenza ngoba kuthiwa kenze noma wayenza ngoba ebona abanye benza ungenzi ngokubona abanye benza ungenzi ngoba kuthiwa yenza ngoba ufuna yenza ngoba uthanda yenza ngoba udinga wathi wayithanda into wathi wayidinga uzohlonipha for sure kuzozoba kuthiwa kuyanikela uzonikela ngoba uyayithanda into yakho asathi uma kuthiwa kuyanikela kubonakala abantu bephuma ngomnyango ngoba lento uyayithanda lento uyayidinga angikho lapho ningajuli kakhulu sesizoqala uhlelo namhlanje sino-MC o-MC bese bazosiphasela uhlelo u-MC na-ke akakhethwa yithina ukayiqhamukele nje shuthi kusokuyiphela likaNkulunkulu so ngicela-ke sibahloniphe sibaphe ukuzotha sibahlabelelele sibanikeze indawo ibona abaphasi bohlelo lwethu namhlanje uLondiwe ozosiphasela uhlelo kwabesifazane kuzothi kwabefaneni kuzoba uNzuzu wakangwane so ibona-ke abaphasi besibohlelo bazobona angazi bazosebenzisana kanjani ngoba ngokomthetho wenkonzo siyahlukana ngokuhlala ngale kuhlala abafana ngapha kuhlala amantombazane kodwa bazosebenzisana bazosebenza kanjani bona abaphasi bohlelo-ke before ngihlale phansi abathandayo kushuthi wena-ke abasukumanga emsini babonile yini ngicela nibashayele bakhona abangqongqozi abekho ngicela ngiyibuyele bakhona abangqongqozi
abalula bonke. Lo mphambi kwenu njengoba seshiya umzuzu wakangwane qamuka eMphumazi sonta phansi kwaBishop Ngwane. Njengoba ngimphambi kwenu ngimele ukuthi ngizoba MC ebafaneni. Oh super! Ngicela futhi ubaba Archbishop uZulu aphinde amukele zona isikhonyana. Thula kubazalwane, thula ebandleni. Oh yebo, bonke abazalwane abakhona endlini yokumkhonza uNkulunkulu ngehlahlulo zabo zonke. Ngiyabazalana igama lami nguLondeka kaMthabela.
umntwana ophuma phansi kweqhawe kaJehova babudlamini eHammersdale. Siyabonga nje bazalwane ukuthi selifikile lo suku okusuku olunzima empilweni zethu ngoba usuku la khona uJesu wasifela. Sifikile namhlanje sabantu abasha sokhumbuzana ukuthi lo nkulunkulu lona akakajiki into omusha kuphela wena usumjikela. Sizokhumbuzana sibuyisane siqoqane siyalane senze nje konke ezivumelekile ukwenza. Amen. Bazalwane uhlelo lethu selishintshile. Kuthiwa ozokwamukela isikhonyane sekuzobuba Archbishop Khuzwayo. Ngicela aphakame naye. Amen. Babathula moya Sibingelele amakhola wonke ngokwehlukana kwawo nangokuy'khunda zawo okuthula kweqhaza lwazo kufana kakhuzwalo elindlelayo ukuthula makube semsini. Siyanamukela phambi kule nkonzo sifisa ukuthi sibe nenhloso-ke bazalwane ngoba kuyinkinga ukuthamela inkonzo kanti inhloso ayikho. Ukuthula makube semsini kodwa kudinga ukuthi siqale sibe nenhloso before sithamele inkonzo suki kanje izokwenza ukuthi ne-chaos ingabi khona. I-chaos ngoba kusekungabantu abangenayo inhloso ngaleyo. So uma singaba nenhloso yale nkonzo i-chaos ayikho la izoba mnandi inkonzo yenu Inkosi imbusise. Amen. Bafana bamawo umqondo ukuthi sifeze inhloso kaNkulunkulu ndawonye
ngoba ukuthi ama-brand ethahlukene akuchazi ukuthi lokho nathi sesihlukene. Lokho nje kuwukuthi vele asihlali ngandawonye sonke. Kodwa mase sila bazalwane sisendaweni la khona sonke sifike sibe munye. So ngicela nje bazalwane lenkonzo lena lenkonzo inkonzo yomuntu omusha ezomkhumbuza ukuthi yento omusha phaphama ngoba umbuso kaNkulunkulu usondele. Phaphama ngoba nakho manje asayiphileli akusesona isikhathi sokuyiphilela. Sokuyisikhathi sokukhonza uNkulunkulu. Isikhathi sokuthi manje sibheke kuye. Manje neBhayibheli yasho ukuthi babheka kuye bakhanye ubuso babo kusoze bajaba. Okusho ukuthi masise enkosini umuntu omusha ayikho injabuliso. Ayikho injabuliso kwabamethembayo uNkulunkulu. Kwabamethembayo uNkulunkulu. Socela nje bazalwane sizwane kube mnandi. Sikhuze bazalwane imimoya. Kunemimoya eminingi ehlasele sabantu abasha. Imimoya yokuthi hey bazalwane mina ngifike ngolesini izinto engakutshela zona abantu asebezenzile kumina engafika sengihlukile ngahamba. Okusho ukuthi bazalwane asikakalungiseke ukukholweni kwethu. Ake silungiseke abantu abasha. Lungiseka isikhathi sakhona ngoba siyafika isikhathi la khona uthi usuyafuna ukulungiseka kodwa ungasalungiseki. Siyafika isikhathi la khona uthi usuyafisa lokulunga, usuyafisa ukwenza kangcono kodwa ingabe kusenzeke. So asenzeni kangcono manje saphambi kwenkosi. Futhi yethu nokwethu kuwesi ngoba futhi siyibiza ngabantwana baNkulunkulu. Njengoba nje sigqokele eNazaretha sirepresent ukuthi ngabantwana baNkulunkulu. So akwazi ukuthi sithi sisodwa kanje siphinde futhi kube ithina sizophulana imimoya. Ake silungisaneni futhi nanoma umuntu ekonile ungabi qhi. Kholwa. Faka ukukholwa kuloko kudinwa kakho. Ake silungisaneni bazalwane lenkonzo yokuthi sicelane amaqiniso. Kodwa ngitshela hayi ukuthi ngithi uyindaba zakho cha ngitshela iqiniso ngezi ukuthi izwi lithini ngaloko okwenzayo. So bazalwane sizodlulela phambili. Sizothola manje ozosiwashela izitsha. So ke masosha izitsha lapho sizothola umuntu ozosikhuthaza ukuthi umuntu omusha endleleni yakho hamba uqine ungakhohlwa uthando lakho lokuqala ngoba okubalekile kunabo bonke uNkulunkulu. Singakwenza konke sigwabe sibe bahle. Yes ayine sibe noKristu kade besha abafundisi ngaphandle kodwa kokukholwa konke kuyizeleze. Ngaphandle kokukholwa umuntu omusha konke kuyizeleze ukuthi sigcwele la. Masingenako sonke ukukholwa kuyafana nokuthi asenzi lutho. Ake sikholweni uNkulunkulu. Sikholweni ukuthi uNkulunkulu unezinto ezingcono ngaso sonke isikhathi. Sikholweni ukuthi uNkulunkulu engasenza ngcono thina uqobo. Kodwa aqala ngani bazalwane? Ngokukholwa. Kholwa mzalwane. Kholwa ukuthi uJesu uyinkosi. So kungaze nambazane ngimosha isikhathi engakuthanda mina nambazane ukukhuluma. So nje ngizocela kazosuwashela izitsha uNkosi Madlala aphakame mina ngengoma senalo khona umuntu esizotholana naye emaphuma inkonzo sebevele bangenza iclean abangizumile bengekho prepared ake sivele sizwashe lezinto yabona ke manje ngoba sewuvele wakhetha ukufika kule nkonzo khohlwa izwi lami noma liphela kodwa uzozwa kancane ngoba sewuvele wakhetha ukungalala wafika awuphele wenze lento ke manje oyizelela mina kumthetho wami ke ngiyakhamisa noma isingenalo kodwa ngizocela ukuthi senze lento efanele siyenze and ngiyaphithizela nganyatheleli nango
lami seliphelile abazi umthetho wami ngiyakhamisa hayi-ke angibingelele bazalwane abaphathi bami emsamo kwahlukana kwey'hlalo zabo omama bashumayeli bonke izinsizwa ibandla likaJehova egameni likaNkulunkulu haleluya hayi-ke bazalwane kuthiwa ngivele ngibe yi-clean ngoba lo mthetho wami ngiyawazi ukuclean akumcabangi i-clean makuthiwa hambe uyohlanza izitsha akekho othanda ukugeza izitsha ekhaya nalo kodwa ke ngimele ngithi ake senze umfanekiso ekhaya ingane emazalwe zilamana kuyayithiwe ake kugezwe izitsha angivamile ukubona bakhona umuntu oqhumela ugeza izitsha egcekeni uyazi ngoba yini ugeza izitsha kuwumsebenzi kudinga uthando bologeza izitsha kumele ube nothando ngoba kukhona ezifayo kukhona eziyiplastic kukhona ezinamele ezibanga umsini hayi buyela kuwena akube isitsha awukhetha ube isitsha sisodwa kulezi ezibalayo khona esifayo esiphathwa kahle khona eseplastic siyaqengqela besinyathela nangethayi siyavuka ungalahleki kube khona esenamele mangawe imagi la eyomsindo ezobanga kusimende ake ube umuntu omushayo ukhetha ukuthi uyinhloboni yesitsha uma usegcekeni uyingane hayi ngiyasala kanti anisafundile ezikoleni senenza i-tech yodwa anisakwazi okunye ngithi akobe yisitsha legcekeni akobe yisitsha siphethwe kahle ngoba imisebenzi yakho ekhaya uyingane mihle akoye kube yisitsha ekhaya seplastiki ekuthi noma besikhohliwe kazi ukuthi makunethile singaphandle usazosithola phela singancibilikanga siphelele kodwa kasekho onovalo lokusingenisa endlini hayi anizwa anisafundi yini nifundi athi akube yisitsha sothi masisele emnyango abantu bafuna ukubangisana bayosingenisa endlini bengawashiya isitsha sifayo emnyango cabanga isitsha sikama wakho uma ngabe sinakekele ethi bengikhetha isitsha nasibona isitsha sami ubani obekhetha izitsha ngoba usuke nothando ngaso bangaphala kubuza noma ungekho kini bangakhaba kubuza kini mongekho abanye bakuphakela nokukuphakela amithi vele wena usiphethe uyaziwa nje wena ukuthi usiphethe ubani ongaphikisa wena onyazi ukuthi uyingqongqala isiphethe awumtshele kuphethwe ingqongqe engasebenzi uzophinda uyiphekele ngithi akube umuntu omshaboze enkonzweni yomuntu omusha babekunika iziluleko angingangeni ngaphatheni ngapha ngoba wena sowumuntu ofunda isikole sakhe asingagcini esikoleni isikole asimngene esontweni awusesikaze sikhiyelwe isango engathi asizwa sibanga ukhiye sicela ukukhiye abantu bancike ngezimoto qhamuka ubaba babhuduzele bagijima bayaphuka kanti senzani bese yini ngifuna ukuhamba ngegama lomuntu yini ngifuna ukuthuka bese ngabaleka nithi wangithola bengizonda wayibona into ayenza mina ubukisa ngami yini ubukiswa ngawe izingane ziyekiwe wenzeni wena wena akube ingane ngiyathi ke mina eyinkosi yami la ngikhula khona ngichazana mina ngumnkosi wakaMadlala ekhabude le South Coast uhamba uzukhohlwa phansi kuka Arch udladla kwibranch yasesayidi ngiyathiwa lesonto lasincengane uma ungasafuna ukuba ingane vele yokuba ingane uphume endlini base ufuna ukuba ingane ube sewingane ezophatheka awuyeke ukuthi mawusesontweni
ufuna ukuthi bekukhuza ubaba uNgwane ubheke yena uyeka ukuthi bekukhuzelana hayi bakube isitsha kuba isitsha sinomsindo abanye besigoba nabo la izolo isitsha senameli zibanga umsindo uphathe ibhodlela la ukaphu Smirnoff sembaba angidulinde ukuthi mewakho lokuxosha ukhiphe emnyango mase ugodi kulama ngegama lakhe kophela unyaka ngoba uyakuzona kodwa wena ozunuka iSmirnoff wawushawa kwani ngokuthi abona umthetho le avubukisa ke ngokuhlala indimo yonke wabuya wathi phu endlini kodwa meke bakubuza ohamba ukhuluma umgaqo ophezeke manje meeting ebranchini kuzonuka lokukhuzela ngoba ngaphetha izinjabelo khuza abantu abaniphethe kuze kuyokuthetha ebranchini ngoba ukhuza umuntu ongaphethe kusuka inzondo iliwe abantu abangayazi ngawe wingane haleluya yini ngiziphathisa owesitsha zenameli neplastic nyanyathela ngiyabhamba mawuwa uba umsindo endlini yazwa kusufikile yini uhluke wedwa ake sisekonzeni lephasika akuvele uyazi into eselephasikeeni ngoba kuthiwa mina ngigezitsha mina ke sengiyitholile insipho iqale ngolwesine kobaba bafunda amazi basifundisa ngephasika bekuyinsipho okugeza isitsha sokuqala leso hayi usangizwa angitshela wenze i-art esikoleni awusangizwa babekunika insipho baba bekunika iziluleko yiba isitsha bese uyagezeka ngoba ulana ungagezwanga kusiki waqina fela uthambisa ke ngensipho yokuqala angizwa baqhubeka sekuqala inkonzo basebethela bathi bayakurinsa nabasho ukurinsa ngithi sesufuna manje kucebezela usafuna ugwebu kodwa wena usuke uthola thathu senamagwebu bakwenzile bafika baba bathela insipho bashama phesa u4 bekhuluma nawe wenza nento zalodomestos babhunyela ekhanda lakho ngoba uyisitsha singolile bakurinsa ngehose pipe kodwa buka ngoba uzaphindla amagwebu uhleli phansi kodwa uthi vele kade ngabotha ngifuna hayi bozoza ngakufuni ngoba uqala enkonzweni yini ungafuna wedwa ingane hayi ke inkonzo izoqala ake sigeze kangithi ngihamba nami sizitsha mina ngifuna ukuthi ukhethe lezitsha ezintathu ngifuna lesesifayo siphathwa kanjani lesesifayo akoqaba ngemakuthiwa uyamuva ushintsha umuzi mawuphakisha izinto ezifayo khona lento oyithengayo amakhwetha ukhafa athi kafa bubble wrap yini uthela ibubble wrap uma ukhapha into ezifayo uyazivikela wena anizwa inkolo yenu ngifuna ukugoba kuphela kodwa ngifuna ukuzwa kanti ugoba kade uvula indlela hayi ngoba noma sewugoba umphela ungasabheke emsamo sobona isikole sakho uthola isitsha seplastiki ngiyavela noma ungafiki masekuhamba isikhathi kuzosivelela ngithi ke mina iqabile inkonzo ephasika basika lamavesi bakunikeza udomestos bakunika i-end bakuwasha awuwashela ke nawe sitsha ke manje sinesikhokho cha ungalindi ukushintsha umuntu yakhe impilo kuyazikhethela nje kuyazikhethela manje ungasafuna ukuphuza ngiyakuthi usithenge iSmirnoff ume la ubona kakhulu ukuthi amen uzithi phafu bese ulinda ukuthi uma wakuphusha ubaba ungabe kuzonda sokuqala isitsha senameni umsindo ngasonto hayi bazosiphakela izwi ngithi ngiyindlalele akuthi ulalela izwi ubukhetha uba yisitsha hayi mina ngiyazikhethela ke bantu ngifuna ukuba lesesifayo makhulu mawuthela ibubble wrap ke mina uzongirapha ka-10 ngoba ngifuna amabe bouncer ngibhounce ngingafi ngoba mina hayibo mina manginike uthando ngiyalikhipha uthando awenze njalo ke nawe awube sithe sifuna ibubble wrap bathi bangabe befuna ukukhuluma nawe bafuna indlela ezintathu lezo u4 ngoba sebesaba ukuqonda kuwena awushongo lutho ngoba uvele waqoba wayengane yazi ukuthi mangisesontweni liphi bangala asibanga lakhe esontweni madoda hayibo ngezingane ezintathu ngesova wangikhokheli hayi madoda asibanga lakhe esontweni hayi useyintombikazi hayi ngoba umkhokheli useyintombikazi ngoba ukhethe ukufaka ukazi kodwa akekho sakunikile ukazi ungasayi isikole esibalulekile ngithi nsizwa lento singayikhuluma esontweni
thina sinengala siphuphise imndeni nezingane singanamabandla siwashintsha kodwa thina sigqoke kuqala lengane siyishiye le uzongizwa masokwazi ube ngithini awukhethi umasithi khetha ukuthi uyisithe esinjani uyinsizwa uyintombi uyibungu uyingane azi ukuthi uyisithe esinjani ngosesontweni ngokuhlukanisela esifayo mangabe kuthulwiswe manje sireshwa ngebhabhulu lapho ngoba silofa asifuna ukufa eseplastiki sizohamba uzosibona sobe sibhawuka manje segeyithini ngoba sibona ukuthi manje sekuthuleka kakhulu endlini hayi angisakhomodathi ngiyaphola ngiyaphola yini ufuna umsiko kufike senamele sethi we sebenza lento yabo avela xoxiso semngane wakho oseduze uzangayizwa inkulumo ngoba manje akasakwazi ukulalela ujwayele ukuba ngumsindo kuyinamela ufuna ingxokozelo uzoseduze wakangezwa lutho ethi ukuthi uyisitha sinjani ake bengashumayeli bekuthiwa sigeze nizwile kuthiwa ngizowasha izitsha mithi makuthiwa kwasha izitsha sinamaroli mina ngumuntu owasha izitsha obaba basiphila izinsipho kuqala iphasika uyakhetha ukuthi uthola idomestos noma uthelwe ngehendi end awubandla ngiyaxosa uthelwe ngamanzi wodwa usazoba dry food ngoba awashekanga shothi awuzwanga lutho mina ke ngikhethile-ke shaka idomestos ashayireni sunlight liquid 100 bubbles yabona nje manje ngihappy kodwa noma ngibuyele egoli ngiyazi ukuthi kukho konke ngikudelile ngiyazi into ebengiyele ephasikeni bekade isimanga sohlale wazongalalwa dela ubuthongo waze wafika bathi babelalele bephakelwe emsambeni kwizibusiso ngoba uyaphithizela uyisitha singalaleli isibusiso sakho sabuyele emuva wakugoda umend kanti uyiphasika lakho lokuzozuza mina sengiwashekile asiwashekeli baphika bazosinikeza ngoba sesiwashekile sesiclean bathi siclean haleluya moya wami Baba ngithi thula moya wami sesingena ezweni lenkosi ngicela ukuthi ukhohlwe konke ngoba manje sesiqondene noNkulunkulu uqobo lwakhe kodwa konke ukungcola kwakho kodwa zonke ifiso zakho ngoba manje sibheke kumdali manje mhlambe nawe ngokunikela kwakhe enkonzweni khona ozakukuzuza khona ukula bekubele kona namhlanje hlezi ukuyinikela kwakho khona ozakukufumana awubaba ngithi thu
Thule bangeni. Thule emseni. Haleluya. Thanda ukubingelela wonke abazalwane lapha ndokwenzela bingena moqobo thule bangeni. Amen. Ngisacela ubaba uNgwane asukume asipusela amazwi esiwachitha. Haleluya. uNkulunkulu wadala izulu namhlanje Jehova Nkosi isenkonzweni ukugubha Nkosi umkhosi wephasika laba Nkosi abantwana Jehova Nkosi beza kuwe Nkosi bakhumbule Nkosi kule nkonzo Jehova Nkosi nani lizwi Nkosi lizowo yilowo nalowo Nkosi ahlolisiswe wakhe Nkosi umsebenzi azendlale phambi kwaJehova yilowo nalowo Nkosi azibuyisele phambi kwaNkulunkulu simemake wena Nkulunkulu asizina lutho kepha sithemba wena Nkosi kuba wena Nkosi uzakusilawula endleleni uzobambathisa Nkosi amandla Nkosi enkazimula avela kuwe siyanxusa ke ngonyama yezulu nathi Nkosi asilutho phambi kobuso bakho kepha singabantwana nathi uma siza kuwe Nkulunkulu namandla nabo Nkosi abantwana bakhanyisele uma bengena Nkosi kule nkonzo babe nenkonzo yokuthobeka nenkonzo yokuqonda nenkonzo yokulangazelela Nkosi ubiso kuyilona phambi kobuso bakho nokulangazelela inkonzo kaNkulunkulu ezikhona inkonzo ziningi kepha sicela namhlanje Jehova Nkosi inkazimulo ehlele phezulu kwale nkonzo ngomusa ke nothando namanje uzinaphakade amen amen Thule bandleni thule emseni sothola incwadi kaLuka 23 Sihloko esikhulu sifundeka kanje uJesu ephambi kukaPilato neHerodi sothola uverse 46 kuphela 46 uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami eseshilo lokho wafa Thule bandleni ukukaLuka 23 Jesu ephambi kukaPilato noHerodi verse 46 Jesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami eseshilo lokho wafa. Let's take this.